Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namhlanje sizobheka iphupho ngokuxubha amazinyo. Iphupho ngokuxubha amazinyo amhlophe. Uzibona uxubha amazinyo akho. Kuyaye kube iphupho elijwayelekile kubantu ezimpilweni zabo. Iphupho nephupho linencazelo eyahlukahlukene kubantu bonke nokwenzeka kwawo. Kuyenzeka sibe nephupho lokuxubha amazinyo kodwa incazelo yehluke. Ake sibheke kulezi zincazelo ezahlukene ezilandelayo. Amazinyo amhlophe amele isimo sokuhlanzeka nobuhle obubonakalayo. Okungasho ukuthi usendleleni efanele futhi usulungele ukuthola inhlanhla, impumelelo noma ukuthula empilweni yakho. Ukuphupha ngokuxubha amazinyo kungabonisa ukuthi ufuna ukuhlanza izinto ezimbi ezisempilweni yakho, njengokushiya imikhuba emibi, ukungazithembi noma izenzo ezikuphazamisayo ozenzayo empilweni yakho. Lokhu kungasho ukuthi uzimisele ukwenza ushintsho ukuze uphile impilo ehlanzekile. Kungabonisa futhi ukuthi ufuna ukukhula ngokomoya noma ukuthatha indlela ehlanzekile nezindlela zikaNkulunkulu, okungaba indlela yokukhetha ukuphila ngokwenkolo. Njengoba iphupho libonisa ukuthi uxubha amazinyo amhlophe, kungabonisa impilo enhle nezinhlanhla. Leli phupho lingasho ukuthi udinga ukunakekela impilo yakho, uqale ukwenza noma ukuhamba kahle. Ngamafuphi, ukuxubha amazinyo uwabone emhlophe ephusheni kubonisa ukuzimisela endleleni enhle nokuthola impilo enokuthula nokukhanya. Kungaba yisikhumbuzo sokuzibophezela ekuthuthukiseni izimo zakho, ukukhula ngokomoya nokulwela impilo ezinzile. Siyabonga, nisale kahle.